Siyakhuleka kubalandeli nabathandi bamkhulu Mngomezulu ingonyama umsamo. Cha uphathulo la sibheka khona manje umoya kanye nomkhokha. Baningi abantu abaqhakelwe imimoya omjiki nomdawe nomnono kanye nemikhokha yaleyo moya. Uma sikhuluma ngomkhokha sesikhuluma ngalowo moya osuke usuza ngesimo sokuhlupha, sokugula, sokukhathaza. Ngoba la okhona uhluphekile bese ubuzo ohlupha lowo muntu. Sikhuluma ngomkhokha. Umkhokha ke womndiki uba nezigulo zonke zomndiki, agule angasindi, awukhulumi ngenhloso yokuhlukumeza. Futhi uma ungena lo mkhokha bonke abantu egcekeni bazophathwa yilomndiki, ngoba inhloso enkulu wina ukuba nehlukumezeke, ngoba wona la ukhona uyahlukumezeka. Ukubuyiswa komoya usumkhokha egcekeni kusuka ukuthi isidalwa suke sesiyaleza isikhathi eside nangalalela, bese ungena kunoma ubani, usufuna noma ubani ozowulalela, ozowenza. Yingakho uthola egcekeni abantu bonke belamana, bonke baphethwe imndiki, bonke baphethwe umdawo. Umkhokha ke womndiki uyahluphekisa, ushabalalisa yonke into nayo. Umndiki lo usumkhokha. Kanjalo umkhokha womdawe uyagulisa, umzimba wakho uphathwa zolokhu uhlobo legulo. Noma uyakumelaphi futhi akusheshi kunukeke inkinga yakho. Umkhokha womdawo uba nesicwacwa esingapheli ongasazi ukuthi umkhokha womdawo. Kanjalo umkhokha womnono uhlala wehlelwa amashwa nenhlupheko namabhadi athi wahlala ulahlekelwe izinto, thathelwe izinto, umkhokha. Ngakho kubalekile lemoya ukuba uyihlambulule ukuze lemkhokha inqamuke. Ngoba ungayihlambululile umkhokha iyoqhubeka ihluphe. Yiyo ke lena obona namhlanje abantu bethwasa beze bethwaseka u5. Yini na? Hayi ngoba enomndiki enomdawo ohlambulukile usehlushwa umkhokha womndiki. And lo mkhokha usuke usuhamba nedlozi elumdliwa elizophuma likufake emaphehlweni emazikweni, and lizokuthatha likufake la okuzodlala ngawe khona, ongeke kunika into ezokuphilisa, ngoba inhloso enkulu ukuthi nihlupheke ngoba nalo liyahlupheka la likhona. Ngakho ke kubalekile ukuba ngaphambi ngoba uvuma imimoya, hlolisisa ukuthi wembethwe inhlobo luni lemoya, umndiki ohlambulukile noma umndiki owumkhokha. Uma kumndiki owumkhokha ubona ngenhlupheko nezigulo, okufanele uhambe uyohlambulula uwethulwe lemoya, ngoba akuyona yakho, ayisona isiphiwo, iyayihlanjululwe udle igobongo bese iyayethulwa. Tuyethulwa kwena ngoba ekakadeni bekungayona yakho, bekungalewa baba wakho noma bekungale ama wakho owayiphika lento wayibalekela, yayisiyehlela kuwe ezi umkhokha esiyagulisa, ezi punishment nesijeziso sokuthi lo muntu ongaphambili azange umukele. Manje kukhona imimoya eniphathayo, hayi ngoba kufanele niyethwasele niyemukele, kodwa kufanele ihlanjulule idlelo amagobongo yethulwe kunina ngoba akuyona eyenu. Yingakho uma silalela kukhona isimangaliso sensizwa eyake yazalwa kulomhlaba, umprofeti Isaiah Shembe uthi kwezinye zezihlabelelo zakhe mayihlabelela uthi amandiki namandawe awukufa kwabezizwe, ukhuluma ngawo lawa awumkhokha. Yingakho ke kube ngathi lawo umkhokha kahlambululo awukufa ngoba manje afika nomoya nokuntunta, ahambe ehla inyuka abuye ezohlupha. Yingakho kuthiwa amandiki namandawo okufa kwabesizwe. Ngeke ngisho lokho ngoba abantu abaningi aweke befike sikhulume sikhulisane ngolwazi, bavamile ukuveza lokhu mangikhuluma ngomoya owumkhokha bethi hawu yingakho
nenkosi umqali wendlela yathi fanele ikhuluma ngomkhokha, ayikhulumi ngalo mndiki wasekhaya, ayikhulumi ngalo wamndawe wasekhaya, khuluma ngalona manje osumkhokha ohlukumezayo ngoba awunaki. Ngakho ke kubalekile ukuthi abantu behlolisise imimoya, beyihlambulukele, beyethule ukuze bengabi nenkinga. Ukuba khona kwalemkhokha kuwufakazi walokhu engihlale ngikusho mangithi isangoma kasingeni ezulwini, ubungoma buyasala. Uma umuntu ephiwe ubungoma ekade umelaphi mayesehamba emhlabeni kwake kuhlatshwe imbuzi kushawa ukhamba lokuthi iyawethulwa lemimoya ngoba kufanele akhululeke ahambe umphefumulo wakhe usuhlambulukile ayobonana noyisemkhulu bakhe engaqhamuka embethe lemimoya ngoba uhambo lakhe luba lifikile. Yingakho kubona izinto zenza ngalolu hlobo abantu abasethula ubungoma sebehamba nabo bese bebuya ngabo lobungoma bezofaka lo moya ubungoma ecane befuna ukuthi wonke umuntu ahlupheke la yini nasekhuse kumkhokha. Manje yezinye izinto ekufuna sicacise lezo kuba iyayihlanjulula iyewethula imimoya. Mawuya kumelaphi ethi unemimoya akakuhlolele hlobo luni lemoya bese kuthawa igobongo iyethule lemoya, hayi ukuthi gijima yokwethwasa ngoba abaningi bathwasile kungafanele. Namhlanje bayimquba ngisho egazini lawo akho lutho. Omunye uyambona ugaxa ubuhlalo ufaka iziphandla kodwa mawuthi uyambuka lo muntu akukho lutho ngoba umuntu onomoya, umuntu ohamba nabantu abadala, umuntu nedlozi uyamuzwa ukuthi khona ahamba nayo. Ngale ukuthi azakhulume, ngale ukuthi azafaka amabhayi efaka ubuhlalo, uyamuzwa ekhuluma, uyambona ukuthi khona lento ahamba nayo. Namhlanje ubona uhlangane nomuntu bayathanda phela nokuqama kodwa masuthi uyabuka uyathokozisa lo muntu, hayi God khona ithi ingoma yezingane zamakhosi khona ukwembatha ngathi yisi sangoma kodwa mawusuhlabelela kuyezwakala ukuthi hayi ithwasa. Kunalolu hlobo labantu abanjalo uthi mawubabheka befaka ubuhlalo begqizile uzuthemba ukuthi umntwana wedlozi lo, uzuthemba ukuthi hayi umelaphi wendabuko. Kodwa mawusuthi uyafika khona ayikho lento, wafakwa lento. Namhlanje sekukhona ke abayibuka beyithande lento. Hey, ophiwe ngempela edlozini akakufisi, ophiwe ngempela edlozini akakufisi. Kodwa laba onontanda kubukwa bayebona beyifake lento beze beyifake. Uyifisa kanjani into enzima kanje? Ngoba phela lapha uyafa wena enyameni kuphile labantu abaphila kuwe abanezikhathi zabo. Uma simukela umsebenzi wabantu abadala sasingatshenwanga ukuthi size emayini sizomukela umcebo, cha. Sasimukela usizi, sasimukela umthwalo wokuba sizowuthwala siphumuza abadabukileyo ngoba sizofeza inkambiso yethongo, hayi umcebo. Namhlanje usukubone kuphambana, umelaphi agabise ngomcebo. Kuhlukene bafowethu. Incebo yasedlozini kwakuyimfuyo. Wangasikho lobuntanda kubuka nobukhazikhazi obukhona namhlanje. Ngakho ke kubalekile ukuba nihlolisise imimoya. Kungabe mnandi hayi kuthiwa kunamandiki hlobo luni ngoba uyothi ukhuluma ngomkhokha womndiki. Ngakho ke kubalekile ukuba ihlanjulule yethulwe ukuze niphile. Omunye uzobuza ukuthi yethulwa kanjani. Uma usutholile ukuthi hayi unomkhokha womndiki, okokuqala kufanele kube khona ukhamba oluzoshawa phezukwakho lusondeza noma luqubula lo moya ukuba uphakama. Bese uyatshela ukuthi wena namhlanje sesicela ukuba uhlambuluke. Bese uyakhuluma ukuthi yini into oyikhalazelayo kulomzimba.
Mawusese kushiwo lokho bese ufakwa bese uyakuthelwa ngalolu khambo ugezwe ngalo. Emva kokugezwa bese unthakelwa manje ozolidla insizwe ezu7 zokulapha umoya nomzimba. Ngoba lo mkhokha ubuhlela emzimbeni ubusukhandla umzimba. Emva kwalokho bese ke uyaphothulwa. Lethulwe lize libuyele la liqhamuka khona. And imali phahlo noma kwenziwa lomkhosi kaliphakanyiswa ngomgidi ngoba abukho asikho isabelo. Kepha ke kumiswe lezo inkukhu lezo eziqondene nalowo mkhosi. Yingakho uma lethulwa lalethulwe lendaweni enamanzi agelezayo lalingathulwe ekhaya ngoba wafuna mawuqeda ugezwa lapha emanzini ahambayo bese elihamba nalezi inkukhu zakhona idliwa ziyahamba zihambe nalamanzi noma ziqhitshwe khona la. Kodwa wena wakumele ukuthi mawugezwa usushayela lo khamba kwethiwe niyathulwa namhlanje buyela la niqhamuka khona ebekade nikhalazeka sekuzwakela. Emva uma seseliphathele bese ugezwa ngalo lokhamba bese uphuma mase uphuma ekhaya uzofika umisela ukhamba ozoludliswa ezu7 sekukuflasha lokhu ukhuculula konke lokho bekuzigulo zalomoya obukade ukukhathaza. Hayi ukuthi fanele uyokwethwasa. Bengithi angikuveze lokho ngoba abaningi bayagula baguliswa emoya kanti akuyona imoya nje yokuthwasela. Imoya imkhokha. Siyathokoza. Ngiyathemba ukuba inhlamaningi esakeni.